Kunabantu njengamanje abaphilayo mabebuzwe ekhaya ukuthi usebenzaphi. Athi ngisebenze call center. Esho emkhohlisa ugogo. Emkhohlisa ugogo engamtshela iqiniso. Ithinto yami namhlanje kunala engibheke khona. Qaphela ungizwe kahle, ungangizwa kabi bese uqotolika into engekho bese ngiyatrenda ku TikTok. Kufanele vele ngitrende, there is good publicity, there is bad publicity. But namhlanje into esizokhuluma ngayo sizokhuluma ngento ejule kakhulu. Kunomuntu owahamba ekhaya uthi mayibukeka bambone poster amawiva bizayo, bambone enza izinto ezibizayo egibela imoto ezinzima, mabembuza ukuthi usebenzaphi, athi I'm owning my own company. Azaqamba manga ethi ngathwala. Efuna abantu banganaki into eziningi. Sibheke izinto ezimbili ke namhlanje ezikholwa as umuntu okholwayo noma umzimba uyithempeli kaBaba uNkulunkulu. Ungizwe kahle ngithe ungizwe kahle sizobheka namhlanje ukuthi ukudayisa umzimba noma ukexchange imali wena uthi uzomnika umzimba umuntu kumukelekile yini esithunyweni sikaBaba uNkulunkulu. Kwenzeka ngendlela eziningi ke lento esishoyo. Kukhona kwenzeka umuntu akwenze bukhoma athi mina uma ufuna ukulala nami nginika imali engaka. Kukhona umunye okwenza ngomqondo athi uyakuthanda kanti uyakukhohlisa njalo ufuna ukuthi mayikubona kube nemali omnika yona manje nalala. Loyo muntu useyabudgeta ngawe. Siney'nsizwe eziningi ezitshela ukuthi zikwi relationship kanti cha bazoyithathela imali. Kunamantombazana amaningi atha ku relationship kanti bayenzela for the sake of money. Kunabantu abangizwayo, kunabangangizwa. Kunomuntu othi mayiphila njengamanje athi Khehlelezi angisakuthanda engikwenzayo. Lo mfana ngaqala ngithatha imali kuyena kodwa sengiyamthanda manje. Ngingenze kanjani ukuze ngiphume kulento? Ukhona umuntu ozongizwa, khona ongangizwa. Ukhona ongasenalo uthando kodwa uthanda nalo uthando lwemali. Awungizwa manje futhi ukhona ongizwayo. Ukhona onganalo uthando. Uthanda nalo uthanda imali kodwa akathandi lo muntu amthandayo. Namhlanje sibhekelana ekuthenini ngiyambona uzimele uthi John 15 verse 1 mina ngumvini oyiwona wena ungumlimi ilelo nalelo gatsha lingathela izithelo liyokunqunywa. Ey mantombazana kunabobhuti abangamthandi usisi uthandana nosisi ona 15 years older than him. Shwabeni ithanga lingana nelikama wakhe. Akathandi naye uthi mayimbuka jikathuke athi hayibo lo muntu kanti yini kodwa bekezele akakwazi ukumbona sober umbone ethe ukuphuza kancane ngoba amahlona yamphathi ukuthi phela lo muntu umdala kunoma wami kodwa ngoba ufuna imali uyifice sekwenza. Sizobheka ke namhlanje ukuthi uphuma kanjani entweni enjalo. Ngaqala ngidayisa umzimba ngithi ngiyadlala, ngangifuna imali yokukhokha irezi, ngangifuna imali yokukhokha school fees kodwa ngisakwazi ukuphuma. How can I come out of this? Ngingaphuma kanjani? Yazi bengazojabula ke namhlanje mangathola umuntu ofonayo athi Khehlelezi mina I'm a victim noma Khehlelezi mina ngiphuma kuyo lento
ngike ngayenza kodwa ngaguqa phansi kuNkulunkulu ngabona umhlaba omusha ngabona izulu elisha ngabona kuvuleka ngaze ngahamba ngashada noma ngahamba ngaphuma kulento njengamanje cha sengizele kabusha sengiphumile kuyo sizobe sikhuluma ngakho ke namhlanje iqiniso lilapho lithi abantu abaningi uthanda abasenalo abantu abaningi isikhathi sami sithi 4 minutes before the hour of 7 uzosijoyina ke uma kalilitha naye uzobe khona from 7:30 uzobe khona naye omunye wabasakazi bethu bala ekhaya uzokhumbula ukuthi radio yethu ikhona ekseni isuke ikhona ekseni lapha ungasithola ekseni isikhathi ke ngo6 o'clock kuya ku9 o'clock usuke khona ummemelo ehambisana naye umambalizana umama uMagubane Mrs Mzozo makoti wesibili loyana usuke khona esakaza laphana nomemelo ekseni kanti ke kusuka laphana ngo9 to 12 usuke khona ufikile Mlomo ehambisana naye uMazulu okuyena ke umakalilitha kodwa kuthe uzoyibamba ntambama namhlanje kodwa kusasa na kanjani uzobe khona suka laphana ngo12 o'clock uze ke shawu 3 o'clock usuke khona umalibongwe ehambisana naye uBheshu uzokhumbula kuBheshu enye yendoda ephathisiwe kakhulu enkonzweni laphana ekwi-worship team kanti ke ngo3 o'clock uze ke shala laphana 6 o'clock usuke khona ungizwe umfo kaMchunu umlandi kaMchunu ayibambe nje azoyeka laphana ngo6 o'clock uzosixolela ke uzoyibuza ukuthi uphe engangenanga the reason engangenanga ushiyo ubaba wakhe akasekho emhlabeni ungizwe uzokathi ukuphumula futhi naye lamalanga ku social media niqole nje bafowethu ningamdini ningamcasuli kakhulu kanti ke ngomgqibelo kusuka laphana ngo9 o'clock kuze kuyoshaya u12 o'clock usuke khona ungizwe umfo kaMchunu ehambisana naye umfana uphetheni usibale man usibare usuke khona naye umfana uphetheni osuke khona uzokhumbula laphana kumembeso wayikhona uyena oyiphethe intambo laphana engu-MC bazobe sebethi bona ayibuyele emasisweni bazobe besho kanjalo bethi ayibuyele emasisweni besinika uMaskandi ingoma zikaMaskandi kumnandi kunjalo uzokhumbula ke ukuthi mlaleli wami omuhle ngomgqibelo siyakucela shiya yonke into oyenzayo join us on Saturday laphana eMzo Lifestyle kungenwa mahala ha ukhumbule ukuthi into oyiattendayo ehambisana noKhehlelezi phakathi you always benefit who knows maybe ungawini more ilokuze ungawini petrol yakho oze ngayo but ke manje sizongena nje manje nangephazamisa ungizwe sizongena nje manje topic yethu yanamhlanje ngishilo ngathi ukudayisa komzimba kungenzeka ukuthi uhlala eGoli noma uhlala kuphi bayakubuza ukuthi usebenzaphi awukhuluma iqiniso kanti uyazazi wena ukuthi wenza ini share the story with us ukuthi wena lento ikuphatha kanjani noma usisi wakho uyayenza noma ubani uyayenza ake ngikunike le ngoma emnandi kakhulu thina wakazungu nawe ekhaya ngizokhuluma nawe bakutshelile baconfirmile ukuthi imoto izokuyisa le moto oyithengile bazoke babone yini ukuthi uzophela u3 months usahamba ngayo namhlanje ngizothi kuwena never shall it be never sekakhulumile uKhehlelezi sengishilo it won't happen othinta wena uthinte iso lamuqobo especially when ufaka inecklace hamba ngalawo mandla onikona ngikupha amandla ngiphefumlele uNkulunkulu mayisedale umuntu wesilisa lithi iBhayibheli wabe sebona ukuthi umuntu wesilisa unesizungu lithi iBhayibheli wambiza mayimbiza owesilisa owaqala ukuba khona emhlabeni wakhipha ubambo lwakhe lwaka right mayilukhipha lolubambo lwakhe laka right wasebumba umuntu wesifazane mayimdala umuntu wesifazane lithi iBhayibheli wabe seyamphephethe semenzile waphefumulela kuyena lithi iBhayibheli mabeqhubeka behlele ensimini yaseEden kufika umkhohlisi uSathane ufika uyabakhohlisa ukuthi cha lokuzane asidle lesisihlahla kunesihlahla esadliwa isihlahla esadliwa yazi bazalwane lithi iBhayibheli ngiyabona nje abantu abaningi sebephatha inyoka
abanye bathi izona ezamadlozi, abanye bahleli nazo endlini bakhuluma lokhu nalokhu. What I will say is inyoka yaba umkhohlisi. Ngeke, that is why noma usutholile ukuthi lo mngani wakho, your best friend, ukushaya ithende, uthatha indoda yakho ungamsondeza eduze kwakho, mbeke lapha kude, uthi mngani wami ngikuzondi but ngicela ukugada because uyinyoka. Inyoka make kukhishwa igwebo kwathiwa wena nyoka, phela ukhumbula ukuthi inyoka kahle kahle ayihamba ngeenyawo ezimbili, kodwa yagwetshwa kusuka lelo suku kwathiwa inyoka iyohamba ngesisu phansi. Futhi inyoka nomuntu ngeke babonane, ngeke bahlalelane endaweni eyodwa, kuyoba yinja negundane, ziyohlala njalo ihubhana. Umuntu wazi yagwetshwa kwathiwa owesilisa uyosebenza kanzima esebenzela owesifazane, kwasekuthiwa owesifazane uyokhulelwa inyanga eziwu9 esikwa, uyothi mayoteta uyozwa ubuhlungu angakaza buzwe ngoba indaba yonakala emuva ensimini yase-Edeni. Namhlanje ngizothi kuwena okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Sawubona isikhathi sami njengamanje 6 minutes after the hour of 7 o'clock. It says Tuesday. My name is Dr. K. Good evening. Sawubona wena obuka indaba njengamanje. Yebo sawubona. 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 Hello? Yebo baba. Yebo. Mkhulu omuhle. Nazo ke siswami unjani? Kunjani mkhulu? Ngiyaphila kunjani? Ukhona njani mkhulu? Ngikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noNtini eCape Town. Ntini eCape Town. Molo sisi. Unjani mkhulu nami? Kuhle umhle mani, ngithanda ismile. Enkosi tata. Unimamele nabani? Ngimama nomyeni wami. Nomyeni wakho mbulisi ithi sawumolo myeni. Ngizambulisa. Khawumxelele uyamthanda ndive mani. Ngiyamxelela uma ndiyamthanda. Hayi mxelele mkhaya ngoku, nini wagqibela umxelele? Ndimxelela every day. Khawumxelele ngoku mkhaya, intoni uba namahloni, bethelwani lo namahloni? Nangu thana samthanda. Ngixelele mkhaya ngoku ithi ndiyakuthanda myeni wami. Wenkosi tata. Ngixelele mkhaya subaleka sungxama. Okay tata ndiyakuthanda. Hayi awusuthanda mina mkhaya, thanda lo wakho. Ngixelele uba ndiyakuthanda myeni wami. Balekile. Okay sawubona. Uhle. Baba wami kunjani? Ngiyaphila ndumandumane yathumezizwe. Ndoda amadoda, ngikhuluma nobani okuphi? Ukhuluma nobafana kwaMasimola mkhulu, ngila eThekwini ngumshayeli wempolompolo, ngizolayisha la eThekwini eterminal kodwa ngizobuyela eGoli njengamanje. Mfowethu usuku olube nohambo oluhle, ngiyakuthanda uyezwa Khehle. Ngiyabonga kakhulu ndumanduma. Danke ndoda amadoda. Kulagcina mkhulu. Lalela ndoda amadoda, nayi itopic kuyibalekela kodwa niyayenza lento ematruckini. Na kukhulunywa ukudla kwamadoda la. Hayi lutho ngiyasaba mina mkhulu. Isikhaftini awusifuni? Hayi lutho ngiyasaba. Naso isikhaftini endlini. Nginaso mkhulu nginaso. Danke Sosha. Ngifike lapha eJozi lapha kuba ngihlala lapha eForce. Uphile Sosha. Ngiyabonga mkhulu. Danke ndoda. All right, ithi shayela impolo lapha. Ake sibone bane simthola futhi. Sawubona. Hello mkhulu. Mkhulu omuhle, qala manje siswami. Njani ukhuluma njani? Kuhle kunjani? Siyasithatha nomfikile eMonti. Emonti intompikile. Asafuna uthatha baba. Jabulile. Kulomuhle, God bless you. Undiphuphe ebusuku yeva. Udala ndimphupha. Oh. Ngiyakuthanda yezwa. Alright. Thank you so much kakhulu, siyabonga kakhulu sise Monti. Usho kanjalo uthi ngikumamele. Yebo sawubona. Sawubona mkhulu. Hayi ngeke sikhombisa ukujabula siswami. Mkhulu omuhle.
mkhulu omuhle. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila mkhulu omuhle unjani? Ngiyaphila ngikhuluma nobani okuphi? Ukhuluma noPhindile waseNewcastle. Phindile eNewcastle ungathini mangathi ngicela ukutransfer u50,000 ungathini? Awu ngajabula mkhulu manje mkhulu ngajabula ngabonga kakhulu. Imake ungathini? Ngathi ngiyabonga kakhulu mkhulu. Lalela iyo voice kade ngiyifuna usangena nje uthi mkhulu omuhle ngoba you will never know ukuthi yini ozoyithola. Hawu mkhulu omuhle nkosami ngingabonga kakhulu. Hayi asenze kanjena sisoma ngithi sithe ungenza njani siyeza lapho khona la siya khona siyowinisa khona ukhululeke uyezwa sithanda sami. Okay. Uhlale kanjalo nje ungayiqedi leyo airtime ungayifoneli le ndoda iqalime kancane. Oh okay all right. Kanti sithanda sami ngiyakuthanda yezwa. Nami ngiyakuthanda mkhulu omuhle. Thank you. All right eNewcastle isukile lapha sigijima siyaphila lapha sobona. Hello mkhulu. Ma usithanda sami. Ukhuluma noZonke la. Hayi sikale sithe zonke sizawuthini mawungena. Yebo mkhulu. Ngithe mawungena uthini zonke. Ithi mina ngiyabonga mkhulu omuhle ngithemba special bosenze leso la kuya weekend. Yebo mkhulu omuhle sithandwa sami kuphi nendawo. Ngisegoli mkhulu. Kuphi negoli likhulu igoli mfowethu la ukho labafowethu labathatha abafowethu. Lesini sakhe mkhulu. Kuphi? Ngibonga nokungenile emoyeni bengisegandi ngiyothenga sona special mkhulu omuhle. Danke siswami danke yezwa. Ngiyabonga mkhulu omuhle. Ngiyakuthanda yezwa. Ngiyathanda mkhulu uthanda uthando lakalabo. Nami ngikuthanda ngolukalavo danke. All right siyagijima. Danke. All right siyagijima manje siyasuka sihamba laphana siyabona ukuthi khona umuntu osengenile umuntu kade simlindile. Sizokhumbula ukuthi isishilo sathi ngo 7:30 uyangena uMakalilitha. Usephakathi endlini zokusakaza uMakalilitha. Usephakathi uMakalilitha naye usephakathi she will be joining us soon. Pompo. Hey. Diploma. Eric fantastic siyabonga Elimpompo. Yendoda imake isibongo leso fantastic. Hayi iligama nje ekubonakala bani lithole ngokuyanikhula. Imake lisho ukuthini ufantastic? Ufantastic lithi ukuthi hayi izinto zihamba kakuhle. Adikuva kakuhle mkhulu wami. Ufantastic lithethe ukuthi izinto zikahle. Okay kuphi ekhaya? Kuse Eastern Cape eTabankulu kwindawo ekuthiwa kusemagcwerheni. Danke. Lenzawo yimani Fred. Mkhaya ndawophi? Enyosini not ezinyosini enyosini ngasemzinto. Hayi andilapha kule ndawo idolophu eTabankulu kodwa yona nayo ngifutha nayo yimani Fred. Okay mkhaya wami. Alright siyabonga ne. Mkhaya. Danke mkhaya wami. Yebo mkhaya sikuthanda kuthando lukalove. Ngikuthanda nami kakuhle kakhulu. Danke mkhaya. Right isikhathi sami sithi 25 minutes after the hour of 7 o'clock igama lami uDokotela uKhehlelezi. Ngiqale lapha kusuka ngo6 o'clock kuze kuyoshaya u9 o'clock njengamanje I am joined by fiance. Uke wayibona le nto leyana yasendlini ukuthi yonke into la. Asifuna ukuqasha thina siyayiqasha thina. Siyasakaza manje so 2 ekseni kusakaza umama, ntambama kusakaza umama, uLilitha naye nisazomuzwa. Kahle asifuna ukuqasha. Siyazenzela siyayibambela. Right. Makalilitha she is in the building. Studio uphakathi Makalilitha. Uma ufuna ukumbingelela uMakalilitha ukazi ukhulume naye futhi uyafisa ukumbingelela ayikhona ithuba ngelakho njengamanje 063 665 7116 063 665 7116 uMakalilitha she is in the building ake ngibona ukuthi ngithola bani yebo sawubona baba kunjani nakho ke ngithe awubingelele kahle baba bingelela kahle bingelela kahle baba. Yes baba. I don't know. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiyazwela khuluma nami mkhulu. Ukuphi sikhuluma nabani kuphi?
Siphiwe Mthembu kana waduza. Hayi mfowethu ubingelela phela nomkhaya wakho nangu makalilitha nje wabingelela mina ngedwa. Ufuna umembezo? Why call? Mbingelele phela naye mfowethu ungabingeleli mina ngedwa awu. How? Yes, awu ngiyabonga mfowethu. Kanti awusho ukuthi wena nenhlanhla thola umakoti ofana nami. How? Kanti wena usesayidini labani? Thank you very much. Danke bhuti. All right. Ake sibone ukuthi ubani ngimtholayo njengamanje. Vuma wena sabona. Mkhulu omuhle unjani? Ngiyaphila baba. Mama kalilitha. Good evening, good evening. Sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma nomzwakhe mfeso Soweto kuphi nendawo? Ediproof. Nangu makalilithi ulalele. Uyaphila mama. Hayi sikhona. Ikho ukuthi sicishe sahamba nekhukhula nje kodwa cha sisaphila. I wouldn't want to put blame kubona kakhulu. I'm sorry to divert from advising them rather. I would like to state kuhulumeni kuqala. We have so much faith in our government to a point where if you look at the amount of people who have graduated right now and are not working, baningi kakhulu. If you look at ibhedlela abantu abasebenza khona kunabantu abano 50 60 and they're still there, yabo, and the youth yet is stuck with nothing else to do but to settle for selling their bodies, which is not right. I'm not promoting or condoning it, but sometimes we look at ama mistakes enziwa abantu abancane based on izinto esibonayo kanti kune frustration behind the reason why they are actually doing it. So firstly, I would like to say uhulumeni wethu needs to open doors for the youth, especially young girls, because we can see ukuthi amantombazana ayaduka naka hambo Dubai ngathandi. But because you know, we are hungry at the end of the day, and akona wonke umuntu ozoba nenhlanhla ukuthi emethola umuntu wesilisa noma umyeni ethola umyeni who's going to be very supportive emyise lapho ukuthi aye khona in terms of their career. So hulumeni should play their parts as well. And then as for mantombazane, I think seek help as soon as you know ukuthi usuphoseke endaweni wrong. That's also very important. Ngiyakuza ukukhuluma ngale ndaba yaseDubai. Ngike ngayizwa le ndaba yaseDubai. Abanye bakhuluma ilanguage engeke ngiyikhulume radioweni. Kuthiwa angazi kwenzakalani omunye ubonakale nepeanut butter ebonyeni. I-peanut butter. Imana kuhleka radio njalo. Uzondo washo. Akuhleka nje radio. Sengiyasho ukuthi ukhona obonakale nepeanut butter igcwele la nasemakhaleni. Kanti yini? When did you see the actual video noma ubona ipeanut butter? Understand. Hey. What did you see actually? Emake as umsakazi. No, I'm the host here. You actually have a right. You know what? I'm the host here. I'm hosting you and you are the co-host. You don't have to be asking me so many questions. I must ask you questions. Okay. I mean, I saw a peanut butter. Okay. Yeah, so let's not talk about that then. Can I just ask a question? Yeah. What did you think that peanut butter Came from? symbolize? What did it symbolize? It came from Islamos. Slamos. Let's just cut this. I'm asking what did it symbolize? Mukabanga nje wena mukubuka nje. Yena masulumane isilungu. Muslim. What? Muslim. Not Islamos. No, man. Oh. Maslamos phela wamacharos. Oh. Obrabanga. Your brothers. Ayikukhona enye leyana enginayo ke. That you reckon Check wena umsendelile abangani bakho. Yeah, kodwa nje guys, it's not right. Because ngibona ipeanut butter ingene endle emlonyeni omuntu ngendlela engekho right. Peanut butter yadliwa nje babalile.
Mina phela ngizosho mina ngifihli mina. Oh. Ngizobe sengisola futhi mase siwu2. Okay man, I think let's Obhengithi ibhadla mina. No. Sibali. Sophe. Hayi lama ngiyazi man. Ipeanut butter. Ngiyazi peanut butter what ividya ngiyazi. Hayi. Ikiwi yona yazi. Hayi manje. Hayi phurisha ngayo sibona ngiyazi. Icathulo. Icathulo sibona phurisha ngayo. Akula ngayo sibona. Ikiwi. Yazi. But wait. Le umfana okade khuluma ngayo. Yeke le. Mana. Ngibuza wena ikiwe yabantu besifazane kuphela noma yabantu besilisa? Hayi hey. Abadala njengamanje we are going towards the end of our show. Sigijima impela sesiya ngokuyoyivala manje. Kodwa ke masigijima sesiyoyivala kanje sihamba ngelinye igiya. Guys ngeke ngathembisa ngathi mina into ezoyenzeka sizolokhuza sizocela ukuthi umuntu ono code 10 I driver's license axhumane nathi. By the way, sike sakhuluma ngodaba olunye la sikhuluma ukuthi kunamadoda aboshiwe, lamadoda mayiboshwa ayithole seboshela into angayazi. After that umuntu wesifazane useyashintsha usethi usefuna imali engaka. So then into esiyenzile sibe decide ukuthi sidonse ummeli o well experienced uzokhumbula ukuthi lo mmeli uyaziwa kakhulu lapha na ku SABC1 indoda eyamela ungizwe umfowamchunu uKhathi Vusi uVusi Khathi okuyena njengamanje somthatha simfake la elayinini then bese advise abantu ukuthi no if you've got a problem intombazana nivumelene nithema nivumelane nentombazana siyashintsha story ithi no mina asivumelananga imali engaka njengamanje into engizoyenza ngizovula icala le rape. Kunabantu abaningi abathola ukuthi banecala le rape uthola ukuthi into abayenzanga it was just something case nje creative ngoba bafuna ukuthi imali bamdle imali lo muntu. So ke sibe sesithatha ke ummeli ukuthi as advise ukuthi into enjena uyenza kanjani, how do you fight that. Njengamanje sizogijima siye kuyena ke ubaba uVusi Khathi okuyena ozos advise ukuthi into enjena uyinqoba kanjani. Sikijima kakhulu njengamanje it's 18 minutes before the hour of 9. Ngo9 sizohlukana ngizobe sengiyithethe indawo. Khumbuleke ukuthi lapho khona ke ungalenzi iphutha uze uhlale emsakazweni wakho ngoba kunezinto ezimnandi esikuphathele zona. You might walk away ne airtime yakho. Ukhumbula ukuthi sinabantu abawu9 okufanele sibanike ama airtime. Kanti sinomuntu oyi1 esithi thina isalukazi noma umkhulu osemdala ngiyazi ukuthi kubaningi abantu abazoyishintsha igama athi umuntu uyisalukazi noma athi umkhulu befuna ukuwina le mali. Into ezoyenzeka ke njengamanje masigijima sukalana siyagijima ke sibheka laphana ekuthenini ubani ozowina le airtime. Masiqeda kuthola uKhathi eqeda kusadvise nje sizobe sesiyagijima sesibheka ukuthi ubani ozowina le airtime yakhe. Sizocaphuna lapha kuma WhatsApp wethu 0636657116 0636657116. My name is Dr. K. If you want to say can say Prof K. With the classes mina ngizokuthengela iSminoff. Mangikuthengela iSminoff bese siyaqeda siyahamba ke kuseni sesihamba sonke. Uyashintsha kusisi iSminoff bese siphuzile bese thi usisi cha ungidlengulile but there was an agreement. Baba uKhathi ngikubingelele ntambama enhle kangaka. Yebo ninjani ngicela ukubingelela nabantu abalaleli ngibingelele nawa Dr. Khehlelezi. Ngiyaphila Khathi uyaphila wena? Hayi saphila.
Right. It's a quick one, Kati. Into esifuna ukuyibuza la sibuzwe kuthenini kunabantu ababoshiwe noma abantu abayithole sebesenkingeni namanje basa blackmailwa indoda yavumelana nosisi ukuthi cha wena uzongikhokhela u50,000 then after that two things akasafuna ukuyikhokha imali kasisi kodwa uselale naye noma siqale ngale ukuthi akasafuna ukuyikhokha imali kasisi so usisi ufuna ukwazi ukuthi makuthiwa ngempela uye police station yombopha lo muntu because there was an agreement ukuthi wena kumele unginike u200 but manje akasafuna ukumnika lo 200 wakhe uyenzeka kanjani lento qala siqale ngaleyo qala ukuthi usisi uhlukumezekile la ulale naye ngoba bekunento kade eyithenjisiwe but all of a sudden akasayitholi lento kwenziwa njani njenga lapho ecase njengaleyo uthi ku rape uze kube khona rape ufanele umuntu esifazane angaconsent ku sexual intercourse mawuthi angaconsent angifundile phela Khathi angavumi angavumi ukuthi umuntu wesilisa alale naye that's why kwesingisi beyifaka consent i-consent is a consent enkulu involve ukuthi umuntu wesifazane abe nothando abe willing angabi nento ezomsabisa if evuma with a certain promise awusuwethenjiswe yona ithembiso sewathenjiswa umuntu wesilisa lapho ngale nkathi evuma usuwayinezile i-consent yakhe basically sosithembisa but penetration does not amount to rape at that time up until mhlambe I realize ukuthi hayi lo muntu udlala ngami mase stop it once wena waqhubeka sethe stop it sekuyi-rape but if evumile wangakumisa akusho after that does not amount to but court baprove kanjani ukuthi uthe stop it what if uthe stop it eseqedile phela inkantolo we look at the surrounding ku-evidence esiyikhona between nabantu abasuke labo bebabili in case of most of ama-instances for i-rape abantu bavamise ukuba babili so sibuka ama-probabilities ne-evidence esuggesta lezo zinto inkantolo misiqhamuka ile kukhona omunye ongibuzile la ku-email yami wathi mina ubhuti wami uboshiwe kodwa uboshwe kuthiwa wa-rape 12 years back into yakhona yavuka kwathiwa kodwa wadlwengula 12 years back ithiwani into enjalo no akavele ama-cases ama-criminal fall under i-criminal cases awaprescribe isikhathi esiningi athatha 30 years awanaso isikhathi esiningi amanye uya ngehlobo lamaqala umuntu wesifazane uyakwazi after 20 years ukuthi akuvulele icala lapho if kukhona i-evidence and inkantolo inayo i-evidence sufficient ukuthi i-approve ukuthi ngempela lowo muntu wesifazane was violated ngaphandle kokuthi avume lowo muntu wesilisa wampenetrate ama-probabilities that person can be found guilty but it's based on evidence nama-circumstances surrounding that case. Okay, sinabantu besilisa babukhathi la bathola ukuthi umuntu wesifazane uyindoda endlini ulala naye noma engasathanda akathanda ubhuti maybe umama umkhulu kunawe uyamsinda noma akasathandi nje uyamhlula ekamereni uthola ukuthi uselala naye ngenkani uyasho ubhuti angithandi maphela namhlanje every day useyisigqila socansi in that case yini le kuthiwa yini le nto akuyona i-rape le siyibona kanjani ke ngoba phela ubhuti ubambe ngenkani wathi woza la wamdonsa wathi woza la wafaka wagcina naye se-enjoya ke sekuno-DNA manje wena mzwa akusafani nakuqala le nkantolo sekune-DNA kit emaphoyiseni before umuntu mevula icala kuthathwa amagazi kucheckwe yonke leyo nto sekulula kusafani nakuqala i-DNA iyakwazi ukuveza ukuthi kuye kwaba khona i-sexual intercourse between these people ngoba ba-check-a those pubic hair nazo zonke izinto from there badraw ama-inferences ake kuthiwa ubhuti ushade nommeli lo mmeli endlini ufike wangibamba ngenkani then mayifika lapha besethi hayibo musa kahle wena uthi asiyenze lento sayenza ngempela manje yini usungijikela angidiwa ngisho ukuthi emacaleni e-rape kube nento ekuthiwa i-collaboration ne-first report kusuke kwenzela izinto enjengalo ukuthi wena nkathi be-rape ubani umuntu oreporte kuyena to collaborate lento eyishoyo
ngoba kuyazi ukuthi in most instances khona ama-case rape onkusuke kungasiwona ama-case rape. Kodwa khathi ukhumbula ukuthi umuntu wesilisa uweak angafika ngibamba umuntu wesifazane nginqabe but mase kuphakathi kuyashintsha ukudla eplatini yaqala enjoy. So in that case wesilisa unali ilungelo lokuvula icala rape if ufila umuntu wesilisa ukuthi ungavumelananga nomuntu wesifazane ungalivula icala and umuntu wesifazane can be charged with icala rape. That's why washintsha umthetho kwangashiwo wathi i-penetration of vaginal. Waqaleni umthetho wawubhesa ukuthi umuntu wesilisa fanele penetrate i-vaginal part yomuntu wesifazane but washintshwa kwangasashiwo ukuthi i-vaginal part kwakwenzela uku-accommodate nezimo ey'njengalezo. Kodwa-ke khathi asibheke lana sengizokudedela abantu ngiyabona sebejaha ukuthi balungisa into yokubhala bafuna amanamba wakho. Ngifuna ukuzwa lana khathi ukuthi-ke ngifuna ukubheka la ekuthenini kunalamadoda othola ukuthi ayahamba ethenga kulabo sisi abayiphilisa ngokudayisa umzimba ebese eyitshela ukuthi ahlakaniphe kakhulu mase kufanele ikhokhe indoda ibisi yagoloza into yakho mali engizokunika yona wena. Kuleyo nto advise usisi ukuthi avule icala lakhona kuthiwa yini lelo cala. Lapho phela usisi angithi usuke disreviwe i-consent angithi khona lento engingayisho ukuthi umuntu wesifazane fanele avume ngempela kwinto ayibonayo. No, uvumile ukuthi cha ngizokunika wena nami ozonginika inika wangithemba usisi ukuthi cha mase ngiqedile uKhehlelezi zobe senginika ku 300 rand wami mase qedile uKhehlelezi ingqondo singibuya ngithi hayi ngeke ngikunike ibekungekho mnandi hayi ngeke ngikhokhela into engekho mnandi. In that case ithini into umuntu wesifazane afanele akusuwishe lapho because usuke evumile phela ngathi uthi umpenetrate ukuthi wena umisrepresentile akusho ukuthi ngempela umrapile ngoba phela usuke evumile ukuthi umpenetrate but because of that condition ongayimithanga wena ngeke change kube rape ngoba yena ubevumile lapho. Ayi ngiyakuzwa khathi ngiyabonga kakhulu ngiyabona abantu mfowethu bajabula mabekuzwa lo esikhulu usengakusuwisha umuntu wesifazane for ama services akhe akuneze wena wangasafulfill leyo contract ngoba phela lana there is a contract between abantu ababili angithi there is a contract between even though that contract is not written between umuntu wesifazane nawe ukuthi uzokunikeza lawo ama-sexual favors then when you will pay her. If you don't pay her, that means that she can sue you for lokho. Ngifuna ukuzwa ikhathi uthini wena umyalezo ushiya kubantu besifazana abadayisa ngomzimba kulezi insuku yini iadvices ye lawyer ama cases enibhekana nawo nihlala nibalwela nobunzima enibhekana nabo in terms of risk empilweni yini izinto enibhekana nazo these days? Ekona kunzima ukubajaja abantu besifazana abayithola kuleso simo ngoba awafani ama-causes nezimo ezibalidela kuleso simo. Abanye basuke phoqwe izimo zabo ngeke ubajaje because ikona kahle ngokomthetho wethu wase-South Africa i-prostitution is not a crime. I-crime ila umuntu esesolicita khona ama-client okuba ekhona ngoba phela ukuvumelana kwabantu ababili abadala ukwenza ucansi akakazi kube icala bevumelene ngokweqiniso ungekho omunye orobho womuntu. Okay khathi mfowethu bafuna abantu bayefisa ukuba nenamba zakho khona abanye abakubona ka TV bekubona urepresent ungizwe bekubona uyomkhipha umtakula kunzima basho bathi siyafisa ukuthi le ndoda sihlangane nayo kunabantu abanamacala kade ahlala ummeli wakho uyamroba imali zakhe kade zavaleka idivorce yakhe ayifuna ukuthi iseklishe kahle so uyafisa amafa wakhe uboka baba wakhe amanye abambekile bayafisa ukuza kuwena bafisa ukwazi ukuthi bangakuthola kanjani. Sinama offices laphana Crescent lapha eMhlanga. Crescent eMhlanga. Kuyibhilidi leli I forgot the name of our building. Okay, eThekwini kuphi?
Deno House ekhona Laffield Street no Smith. Okay, abantu bayakuzwa lokho ku-address but they are more worried about phone. Bafuna i-phone number la bazofona khona, i-cell phone number ne landline. Inamba uthe 031 301 3279. Yeah. Asiphinde futhi 031 301 3279. Ngicela i-cellphone ngoba abantu bayithanda i-cellphone. 082 543 2605. Yeah. Asiphinde 082 543 yes 2605. Yeah, where we. Okay, siyabonga kakhulu ku social media niyatholakala. Asikho ku social media no. Okay, nitholakala ku social media. Okay, siyabonga kakhulu Khathi ngesikhathi sakho mfowethu, siyazi ukuthi bese ulele but ke ekugcineni besifuna ukusiza abantu ngoba kungenzeka kunabantu abafuna usizo lakho. Sizohlala nje sikuhlupha, sihlala sikuthathe ngoba kunabantu ababoshiwe abakudingayo yonke indawo. Siyabonga, ulale kahle mfowethu. Umsebenzi wethu ukusiza abantu kodwa. Siyabonga baba. All right, that was Mr. Khathi, uVusi Khathi endaweni yase Kamashu. Usemarisburg uno code 10 ne PDP ne license yakho ne experience. Code 10 PDP ne license yakho ibese eduze kwakho. Ngiyacela wenze njalo njengamanje ufone njengamanje ngicela ukuthi ngibamba ama calls ami njengamanje. Right, 063 665 7116. Sibona ukuthi ubani esimtholayo. Sifuna umuntu ono code 10. Umuntu ono code 10 othi mina izinto zonke nginazo, ngiyashayela noganda ngiyakwazi ukushayela. Osendaweni yaseMaritzburg. Dr. Khehlelezi.